Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. We guys injabulo into. Ngicela ukusho ukuthi simi ngenjabulo. uDecember kithi uthathwe wabeka la. Sinazo inkinga kaphithizela kodwa ithi ingena ingoma sithi hayibubo. December uwelo niyayazi ke le yangoma. Guys bengithi ngiyabaleka kwindaba zamaskandi. Yazi bengithi ngibalekiswa yini? Mina ngibuyise injabulo ukuthinta izinkulumo eziphathene nomaskandi. Ngachaza futhi ukuthi ngikhuluma nabalandeli ngoba vele into yethu ila kubalandeli. Kodwa ngikhuluma ngezinto ezenziwa ama-artist because i-artist yena yenzani iyacula ngomculo. Yo, angazi ukuthi ngingasho kanjani kuzwakala kusuka ngaphakathi enhlizweni yami. Le yamlando emide enezimpi phakathi ayisizi mina ayingisizi. Into engimi kuyo impumelelo manje ukuthi baphusha bashona ngaphi. Uma usuqala phansi ubuphinda into eyodwa uzofaka ukuthi obhuti umgqumeni omalume umgqumeni ngathi ukhuluma wedwa. Nakhona asikho isidingo ngoba mina ngithini sijabuliswe ingoma. Kuyenzeka ngale guys ngifaka isithombe sika Mthandeni ukuthi uzobe khona kumcimbi lo ohlelwe ukhuzani. Nakhona lapho ngijabulela ukuthi bazobe besebenzisana. Hayi yashintsha angaze ngisho lutho ngepicture into ejulile. Yavele yashintsha into yesithombe yafika iparagraph. Guys okwesimiliyoni. Yiwo vele ama-paragraphs angenza ngayeka ukukhuluma ngomaskandi kade ngikhuluma ngawo before. Yizo lezi zinto ezihamba nale mlando emide kodwa sikukhuluma ngo-2024. Ku-2024 sibe sithi thina baya ngaphi, babizwa kiphi imicimbi, bakhokhelwa malini, imali ebafanele yini ngoba igama labo seliphezulu, abarojwa yini. Ivele indaba isuke lapho iyele 10 years ago, 15 years ago kodwa sikhuluma ngemanje. Ngicabanga ukuthi kube sekuzwakele-ke le ndaba yama-paragraphs. Ngizama ukuthinta kuyo ukuthi yini inkinga yami nalama-paragraphs. Into ya 20 years ago isizaphi manje? Manje sine-artist ene-talent. Masibuka ukuthi le-artist ene-talent kodwa sibuka ngathi uvalelekile. Yini emenza avaleleke? Mhlawumbe ikhona i-information efihliwe kuyena. Mhlawumbe nabanye futhi abayivezi ukuthi i-value yakhe ingakanani. Bakhona babonile ukuthi hey uyinyama lo kodwa bayamuse. Yilezo zinto engithi ngizokhuluma ngazo sixoxe ngazo kancane kancane. Vele akusiyo into ezosolvwa yimi. Kodwa nje siyaxoxa ngezinto esithi siyayibona. Uvele usuke uye ukuthi kudala babecula kanjani obabubani kulungile malume. Kwakuyisikhathi sabo. Kwakuyithuba labo. Bayibeka induku ebandla. Sikhuluma ngabanye ke manje ukuthi laba abanye bona basizakala kanjani ukuthi beye phambili. Ilana kusithola sibheyozela ama-YouTube views mase uthi ho kusho ukuthi aniyanga esikoleni nijabulela ama-YouTube views. Cha sijabulela ukuthi nabanye bazombona. Mayingoma i-trend kusho ukuthi izonakeka ukuthi isho ukuthi ingoma enkulu. Isheshe ibe no-music video. Bengize ngendaba yo-music video ke. U-music video ongibizile. Nezwa ukuthi ke angiphathekile kahle iflu engatheni ngabe ngiyamemeza. Uyayizwa ke malume ingoma izosuke ibe njani ibe mnandi ibe isicanucanu esimnandi mase kuthiwa sheshisana i-music video. Simi ngento. Kodwa singenze njani guys? Sigcwalisa amabhakede othando. Sizwile ukuthi indaba yegame iphelile le phezulu. Ngithe ama-artist bona sibalinde e-studio nengoma. Sibalinde ne-project, sibalinde nemicimbi. Ngisazohamba nje ngiyolungiza umcimbi kakhuzani mase ngiyachaza kahle ukuthi kwenzakalani emcimbini, ithikithi lithini konke lokho ngoba ngasho ukuthi cha angixabane nama-artist. Angixabane inhlobo. Kodwa lokho kungibuyise ngale ngoma yinkulumo zabalandeli last year. Ngathi mina hawu wavuka wama yabo ngase ngiyezake ngase sikhulumeni ngomthandeni ngoba last year hey
Futhi nje bakithi ngempela ngoba-ke sihamba ngomoya omuhle. Angifuni ukukhuluma iy'nkulumo engingayikhuluma la sithi ngangiy'bona mina phela la kuma-video engangiwenza ku-comment section. Ngangiy'bona mina, hhayi ukuthi ngisusele ekhanda. So ngoba ngangibona mina, yimi-ke sengivele ngaba nenjabulo ecindezela zonke lezi y'nkulumo. Yiyo le njabulo yami esinibangela isidina. Kodwa into engizoyisho ukuthi silinde music video. Yayisho le nto? Kwenzeka kanjani? Yamnandi ingoma. Ningahlali phansi ni-relax ingoma imnandi kanje, akushuthwe phela. Akushuthwe. Kubonakala ukuthi le ngoma le ithini into yayo. Ethi ngisho inhliziyo yomZulu. Akubonakali konke lokho kwingoma. Sesikubona ku-music video. I-music video iyaphi? Iya laphaya. Kuma-channel adlala umusic. I-music video yaphi? Iya laphaya ku-TV. Hey! I-music video yaphi ko-channel O? Music video. Phela laphayana ko-channel O abadlali wena i-sound. Bathi nayo ingoma, nayo music video. Hawu, i-music video yaphi? Lapha ku-YouTube khona abanye bazosho ukuthi hayi cha, sayithanda-ke indlela ayiveze ngayo lento nale. Wema! Malume senze njani? Ningadinwa kakhulu ngoba siyanithanda. Ningadinwa. Niyayizwa kodwa into emnandi, into engafuni ukuthi silobe siyisekela iyazenzakalela. Ingoma imanje siyabhiyoza. Khona manje sisabhiyoza, hayibo. Akungabhiyozeli ingoma kuphela, ayizwe music video ukuze sizosho ukuthi hayibo nazi iy'ntombi zakaZulu, nazi iy'ntombi. Sibabaze konke okuhle okuzovela music video. Uma kuthiwa ngishwele iy'nsizwa yomZulu, naye insizwa sikhona ku-music video. Esensini kwenza hawu. Mina bengithi kahle bengifisa ukuthi ngabe kukhona amabhakede manje sinithelele lento esinayo yenjabulo. Kodwa ngiyasho-ke futhi okwesi-50 okwesi-million angixabani nami, ngijabulele ngoMaskandi, ngithandela uMaskandi. Mase niletha lezi nkulumo ey'xabanisayo nizoyifaka comment section wami, nifike ne-agenda yokuthi ingoba kungali, hayi. Nakho nje lokhane engangikusho ukuthi kuthiwe game over. Mina ngiyidlalela. Ngiyidlalela nakho lokho ngoba nje yonke into ngifuna ukuyijika kodwa ingenjabulo, ingobuhle. Hayi kodwa yenziwe-ke ibe mningi imicimbi yangoDisemba sekuvaliwe. Ngoba phela manje imicimbi le yenzeka manje angeke siyithole sonke. Silinde i-music video bakithi simngenyabo. Nayo i-music video nje isifica ahleli phansi ngoba sijabulile. Leya eyakwi-Song of the Year sesoyizwa sesiyizwa ngoba ngeke sibuke indawo eyodwa. Yes, inkulu yona. Kodwa indlela ebekwe ngayo angiyiboni mina inkulu. Indlela ebekwe ngayo. Ngoba i-Song of the Year iyenza imali eningi leya nto ukuthi ingoma kuyavotwa ama-artist awu-2 kakhulu. Mase kwenzakalani i-artist mase winile? Basizaphi? Bathola malini? Basiza mhlawumbe iy'ngane zesikole benzani? Yabo. Ngoba phela ikwaZulu radio station ithi asivote SMS ingene imali. Mase sigcina singasazi nokuthi i-artist yona itholile. Asikho-ke mhlawumbe ney'kole eziwu-3 sebeyikhethile ukuthi bazoyisiza besebenzisana nale artist. I-artist idle ukuthi ingoma yakhe inkulu, kuphinde kube khona la basiza khona ey'koleni. Phinde futhi mhlawumbe i-artist ikwazi ukubhiyoza-ke iy'ndawo ey'thile behambe kubhiyozelwa yona le ngoma. Bemsiza ngoba phela ngalama SMS lawo imali ingenile. Manje kuvele kuthiwa Song of the Year singabe sisazi ukuthi after sekwenzakaleni. Manje nje nami-ke umfutho wakhona ayi ngaphandle mangizwa. Mangisazoyoqalaza kwama-artist ukuthi athini nge-Song of the Year, batholani owake wayithola. Ukuze-ke manje sibone ukuthi simemezela into ekhona. Ngoba nakhona manje asisayiqondi kahle leya maths ukuthi lama SMS ayayishaya imali edlula letholwa yi-artist mangabe ithola leyo mali. Mase benze njani ukumsiza futhi ngoba phela ibhizinisi lelo egcineni.
Yabo, asishiye Song of the Year ngoba sakafiki naku Song of the Year sisekule trending song, big song eMzansi South Africa. Silinde music video. Malume, hlala namanzi abandayo eduze kwakho. Ngoba ngathi leya ndawo evukayo enento ethi umona yiyo lezo kwenza ukuthi kodwa le ntombazane ikhindile iyakhinda vele ingane. Yeke ingane malume ikhinde iyakhinda vele. Alikho iphutha. Musukubuka ngeselibi malume zonke izinto. Le ngane isikhindile ke, le ngane sizokona uMaskandi. Hayi. Malume, hayi cha wena malume sizokushiya ngesihambe na. Yesikwazi ukuhamba nawe malume uxeka yonke into. Yonke. Hayibo, yonke into uyayigxeka. Le ngane ikhindile. Hawu sebe uqale wathi le ngane bayisebenzisa malume. Bonke bathola ithuba lokuthi bengene ezistage ezihlukahlukene. Ashiya ke ukuthi kuyasetshenziswa kuyasebenziswana malume. Okay. Now kya sekushoot music video sambona ku Mawhoo vele uyi-artist uyaperform ushuthi usejwayele ukuthi ugqoka kanje seyafika malume hawu amanyala lawo hayi malume hayi ngeke nawe uhlala ko labo obani kanje labo malume labana abaculayo uhlala ko Soul Brothers malume uMaskandi kwenye level. Ngicela ngangithethise ngicela ningezi kabi ngijabulela music video ngiyazi le video le sivele yaba yenye into ngijabulela music video ukuthi iyeza niyazi ukuthi inenza ukuthi kusheshe music video iyatrenda ingoma benze kahle ukuthi basheshisa bangahlala phansi ngoba bezofika music video sabe sese awu sekudlula isikhathi. Nakhona lana sibongani impumelelo yengoma. Sibongani umsebenzi wama-artists. Akwande kuqhubeke kuya phambili. Thank you so much for your love and support guys. uMaskandi sizoba supporta bonke. Nalabo bezayo singakabazi sizobezwa. Mina into engishoyo uma likhona izwi ngempela ubone ukuthi le nto ekweni yaphila woza nayo lapha kulama platforms. Kancane uyogcina usomkhulu. Ngoba uzothi ufuna ukunamathela kwabanye bevele bengakusizi. Kanti abantu okuyibona abathenga lo music okuyibona abama consumers bazosho ukuthi i-right le iyona ileyo nto ke simngayo nangenjabulo Mthandeni Mawhoo basathu uDisemba bawusondeza khona kuyaphithizela bakithi sibhekene nezinto eziningi kodwa nje ukuzwa ingoma yabo iyawususa lowo muzwa we-stress. Masisizwe nje siqala isivele sigijume ne-stress sibaleke. Manje malume sihlaleni ke singajabuli. Ngiyadlala. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi